Galatians chapter 5 sifunde. Okay, osetholile ku Romans asifundele. Sifunde uverse 5 sehle nayo sifike ku verse 7. Yes. Banaka okukamoya. 6. Ngokuba ukunaka kwenyama kungukufa, kepha ukunaka kukamoya kungukuphila nokuthula. 7. Ngokuba ukunaka kwenyama kungubutha kuNkulunkulu, ngokuba akuthobeli umthetho kaNkulunkulu. Yebo futhi kungokwezwe. Kungekwenza. Amen. 1 Corinthians chapter 9. Mfundisi uzoba right umfundisi wethu Thembani. Uzoba right, uzophila, uzobuya. Simkhumbule ngendlela esimanga. Amen. 1 Corinthians chapter 9 verse 24. Umfundisi bakasakhuluma. 1 Corinthians chapter 9 verse 24 ka Sotho e bale ya tjena. Na ha le tsebe hobane ha ile ka ba mathang le phallong ho matha bohle. Impa ya nka moputso o ba mong fela. Mathang ka mokgwa o le tlang ho nka ka wona. Amen. Amen. Ugcine ku 27 babshabalala. Oh, sorry. Up to 27, eh? Up to 27. Right. Dikopa Peter. Na ha le tsebe hobane ha ile ka ba mathang le phallong ho matha bohle. Impa ya nka moputso o ba mong fela. Mathang ka mokgwa o le tlang ho nka ka wona. Hape e mong le e mong ya phehileng kgang. Hape e mong le e mong ya phehileng kgang ya ho betana o itima tsohle. Athi bona ba etsa hore ba fuwe moqhaka o bolang. Empa rona re etsa ho fuwa ho sa boleng. Ka mokgwa o le nna ha ke mathe jwalo ka hoja ke tlatsele. Ka mokgwa o le nna ha ke mathe ka mokgwa o hoja ke tlatselela. Oh, Sesotho. Le ha ke lwana, ha ke lwane jwalo ka hoja ke otlana le moya fela. Verse 27. Ke mpa ke laya mmele wa ka, ke ithapisitse wona. E se re mohlomong ha ke boleletse ba bang, efankgedi, nna ka fumana ke sa lokelwa ke ho e amohela. Amen. Sizovala kwabase Galatia chapter 5 sifunde uverse 17. Ngokuba inyama ikhana ukuphambene nomoya, kepha umoya ukhana ukuphambene nenyama. Ngokuba lezi zinto ziyamelana ukuze ningenzi lokhu enikuthandayo. For the desire of the flesh are against the spirit, and the desire of the spirit are against the flesh. For these are opposed to each other, to keep you from doing things you want to do. Amen. Hallelujah. Angazi noma kusekhona enye version mhlawumbe. Engasiza ku sifundiwe. Okay. Anazi yini ukuthi abagijima uncintisana bagijima bonke kepha munye wamkela umkomelo. Gijimani kanjalo ukuze niuthole. Bonke abancintisanayo bazithibe ezintweni zonke. Labo benza ukuze bathole umqhele ophelayo. Kepha thina ukuze sithole ongapheliyo.
ngakho ke mina ngiyagijima kungeke ngathi kangiqondi ngiyagadla kungeke ngathi ngishaya umoya kodwa ngiyawutuba umzimba wami ngowenza isigqila ukuba mina engishumayeza abanye ngingaliwa mina uqobo amen haleluya lana bazalwane sizoyihlanganisa nje yonke alibonga igama lenkosi bengisafakaza ngithi istep soqala ekholweni ukuthi uthathe inhliziyo yakho uyinikele uNkulunkulu alibonga igama lika Jesu ukuthi wena ube nalento nje istep soqala ukuthi kufanele usithathe ukuthi wamukele uJesu njengenkosi nomsindisi alibonga igama lenkosi elithi izwi lenkosi mina ngiyisango uma umuntu engena ngami uyakusindiswa alibonga igama lika Jesu shuthi mawuvuma ngomlomo wakho ukuthi uJesu inkosi ukholwe enhlizweni yakho ukuthi uNkulunkulu wamvusa kwabafileyo ube sewuyasindiswa alibonga igama lika Jesu it sound very simple alibonga igama lenkosi but to other people it become very complicated babone ngathi ukusindiswa ngiyakwenzela ubani alibonga igama lika Jesu kodwa nje okomuntu yena ukuthi athathe istep esodwa ukuthi Jesu inkosi alibonga igama lika Jesu akwenze lokhu ekwenza kusuka ngaphakathi akwenze abe nenhloso yakho alibonga igama lika Jesu uthi umfundisi abe intentional about it akwenze enenhloso ukuthi ngiyamdinga lo nkulunkulu alibonga igama lika Jesu uma ukwenza lokho uvuma ngeqiniso ukuthi impela uJesu ngiyamdinga alibonga igama lika Jesu ungakhathazeki ngokunye ukuthi ngizokwenza kanjani ngizoyeka kanjani izinto ngizoyikhona ukuyimela lento alibonga igama lika Jesu ngoba ukuyimela akusikhona okwethu alibonga igama lika Jesu thina okwethu ukuthi simamukele kuphela ukuthi sizokwazini ukuhamba noma sizokwazini thina ukuthi senze izinto ezenziwayo uma sekusesontweni sizokwazini thina ukuba ingxenye ye-worship team sizokwazini thina ukwazi ukushumayela alibonga igama lika Jesu lokho akusakhona umsebenzi wethu alibonga igama lika Jesu thina okwethu kuphela ukuthi masize kuye simnikeze indawo sithi inkosi ngena kithi alibonga igama lika Jesu ukuthi sizokwazi yini ukuphila sizinsizwa singenawo ama girlfriend akusakhona okwethu alibonga igama lika Jesu kodwa okwethu thina ukuthi sithi inkosi ngena kithi alibonga igama lenkosi uma uJesu ebiza abafundi bakhe abayi12 noma ebiza abayi72 alibonga igama lika Jesu abanye ke basheshe bona bayikhulula alibonga igama lenkosi bebengazi ukuthi njengalokho esibiza sizokwazi kahle kahle ukuphila lempilo ayiphilayo alibonga igama lenkosi kukhona isikhathi ngelinye ilanga ebathuma khona ethi abahambe bakhulekela abantu bayahamba bayakhuleka bayabuya bathi inkosi ngisho amadimoni asithobela uthi kubona kodwa ke ningasheshe nijabule ngenxa yalokho ninokwene kufanele ukunijabulisa ukuthi amagama enalotshiwe encwadini lokuphila alotshwa kanjani amagama encwadini yokuphila alotshwa ngestep sokuqala sokuthi mawuvuma ukuthi uJesu inkosi libe igama lakho seliyangena encwadini yokuphila alibonga igama lika Jesu lokho okunye kokukhipha amadimoni nokushumayela kuzawulandela ngemuva kodwa istep sokuqala ukuthi igama lingene encwadini yokuphila alibonga igama lika Jesu incwadi yokuphila akuyona ichurch roll alibonga igama lika Jesu akuyona membership form yethu yase full gospel kodwa incwadi yokuphila isezulwini alibonga igama lika Jesu la kwi-membership yethu mawungena nje uyasayina alibonga igama lika Jesu kodwa encwadini yokuphila indlela yokusayina noma yokusubscribe kuyo ukuthi uvume ukuthi uJesu Kristu inkosi alibonga igama lika Jesu the moment umvuma yena igama lakho libe seliyangena encwadini yokuphila alibonga igama lika Jesu shothi ngamanye amagama ngingakhulela la esontweni ngingahlala khona kodwa igama lami lingabi khona encwadini yokuphila ngenxa ukuthi mina ngakabi naso isinqumo engisithathe intentionally sokuthi nami uJesu ngiyamdinga alibonga igama lika Jesu mina ngizalwa umzalo okholwayo uma wami nami umama omdala nje wasenkonzweni alibonga igama lika Jesu but that alone does not qualifies me
alibonga igama lika Jesu into engiqualify sayiyodwa ukuthi ngimamukele uJesu njengenkosi nomsindisi. So ke abafundi masebetsheliwe ukuthi ningahamba ngayo wakhipha amadimoni, ningahamba niyofakaza ngambe, alibonga igama lika Jesu. Kodwa sithola la uJesu mayesezohamba khona ethi akukapheleli, alibonga igama lika Jesu, athi akapheleli. Yebo seniyafakaza futhi amagama aselotshiwe encwadini yokuphila, that is good, alibonga igama lika Jesu. Kodwa kukhona into ekusafanele niyithole, alibonga igama lenkosi. Athi kubo uma ngihamba ngizakuya kuBaba nginifunela umthokozisi, alibonga igama lika Jesu, ukuze azohlala nani phakathi. Alibonga igama lenkosi. Uthi nihambe nivalele eJerusalema ngoba lento ngeke nize nikwazi ukuyenza ninodwa. Alibonga igama lika Jesu. Bazalwane, indaba yokukholwa is very difficult. Alibonga igama lika Jesu, akusiyo itask elula. Alibonga igama lenkosi ukuthi nje into ozokwazi ukuyenza noma kanjani. Kodwa ikhona into edingakalayo. Alibonga igama lenkosi ukuthi igama lakho maselingenile encwadini yokuphila, kodwa khona into edingakalayo ukuthi ugcwaliswe ngayo. Alibonga igama lika Jesu. Lento othi mawusugcwaliswe ngayo kube yiyo ekhuluma kuwena usuku nemini. Alibonga igama lika Jesu. Uthi nihambe nihlale eJerusalema nize nemphathiswa amandla. Umoya ingcwele mayisefikile phezu kwenu nizoba ngofakazi bami. Alibonga igama lika Jesu. Yebo amagama eselotshiwe encwadini yokuphila, kodwa ke sengidinga istep sokugcina sokuthi nigcwaliswe ngamandla kaMoya ingcwele. Alibonga igama lika Jesu ngenxa ukuthi umoya kaNkulunkulu, alibonga igama lika Jesu, uzohlula ukuthanda kwenyama, uzohlula ama desires enyama. Alibonga igama lika Jesu, uzohlula indlela yokuphila yemvelo, ngoba umuntu ngokwemvelo yakhe yena he can't make it, he can't love God, he can't do anything. Kodwa udinga umoya kaNkulunkulu. Alibonga igama lika Jesu. So ngamanye amazwi wena mawuthatha isinqumo usithatha ngeqiniso unalento intentionally elithi izwi lenkosi. Esinye sesazi imithetho sasondela kuyena sambuza sathi mfundisi ngifanele ukuthi ngenze ntoni kahle kahle, imuphi umthetho omkhulu kunayo yonke. Alibonga igama lika Jesu. Shuthi ngamanye amazwi lo muntu makuthiwa isazi imithetho, he was well educated. Alibonga igama lika Jesu, wayefundile, umuntu owayeyazi imithetho, yayikhona yonke itheory ekhanda lakhe, kodwa itheory yayingamsizi. Alibonga igama lika Jesu. Ingakho esondela kuJesu esondela netheory yakhe ethi yebo ngiyakwazi wena awunayo itheory futhi you are not graduated, kodwa ngifuna ukwazi ukuthi yini kahle kahle into ezokwazi ukungisiza. Alibonga igama lika Jesu ngenxa ukuthi into esizayo akulona ulwazi olusengqondweni. Alibonga igama lenkosi. Uthi uJesu kuye ukuze ngiyenze imithetho ibelula kuwena, ukuze ngikwenzele nje isamari. Alibonga igama lenkosi. Uthi oyithanda inkosi uNkulunkulu wakho ngayo yonke ingqondo yakho nangomphefumulo wakho wonke nangamandla akho onke. Alibonga igama lika Jesu. Shuthi umnikeza istep sokuqala ukuthi into ekufanele uyenze wena yiba nothando likaNkulunkulu. Hallelujah. Kodwa ke lithi izwi lenkosi inyama ifuna ukuphambene nomoya. Alibonga igama lika Jesu. Noma ngangena ngaphakathi kodwa sazoba khona lento ekubiza ngaphandle. Alibonga igama lika Jesu ngenxa ukuthi our body desire things that are against the spirit. Alibonga igama lika Jesu. Inyama ifunela ukuphambene nentando kaNkulunkulu. Alibonga igama lika Jesu. Nomoya nawo ufuna kaNkulunkulu. Alibonga igama lika Jesu. Kodwa manje, how are you going to survive if the Spirit of God is not with you? Alibonga igama lika Jesu. Ngoba inyama izofuna okwayo kuzobuye kuvuka ukuthi kahle kahle mina ngumfowonkombo. Alibonga igama lika Jesu. Ngingakwenza lokhu futhi kwenzeke,
kodwa ngenxa kamoya kaNkulunkulu ophilayo. Alibonge igama lika Jesu ngoba samkeliswa ngumoya obugqile kodwa samkelisa umoya wenkululeko elithi izwi lenkosi abantu abokwenyama banaka izinto zenyama kodwa abantu bakamoya banaka izinto zikamoya. Alibonge igama lika Jesu. Kufanele uthi mawusuzile wasondela kube nalento ezokhuluma kuwena ithi mina ngingumntwana kaNkulunkulu. Alibonge igama lika Jesu. Kukhona ufakazi enginabo einsukwini ngisanda kusindiswa. Ngoba ngangikuthanda ukuhamba izinto zemicimbi sithi mvalelo ke thina ngakithi la eGoli ngezokuthiwa ama night club. Amen. Ngikuthanda nami ukuhamba imvalelo ama night club ngolimi lwanamhlanje. Amen. La sasifike sijabulise khona sisina ingoma. Amen. Senze yonke into sishela intombi senze konke. Ngiyaphuza futhi lapho yonke imikhubu uyifunda khona. Alibonge igama lika Jesu ngoba hey kunenkinga bazalwane. Nifundisa enye into mawufika lapha abangani bakufundisa yonke into ngesecond. Bafika bakutshela ukuthi ayenza lokho yenza lokho khona uzokwazi ukujabula. Alibonge igama lika Jesu. Manje ke uma ngiqeda ukusindiswa nami ngangisithanda izinto. Alibonge igama lika Jesu. Sangithi ke ake ngihambe ngiqhubeke nezindlela zami lezi bengikade ngihamba ngazo. Angitshele umuntu ayithi sengiyakholwa manje nabantu sebeyangazi ukuthi ngiyasonta. Amen. Ngathi make ngihambe. Uma ngithi ngiyafika lapha akusafani nalendlela ebekade kuyiyona. Ubumnandi ebengibuzwa ngisabuzwa. Alibonge igama lika Jesu. Futhi wavela ngane ephathi ke ngalolo suku kwaxatshwana kwaliwa into engakaze ngibone. Amen. Ngenxa ukuthi manje sengingenwe yenye into. Alibonge igama lika Jesu. Lento mayiqedwe ungena kuwena iyona efika izoyikhiphela izinto. Alibonge igama lika Jesu. Izinto azikhishwa uwe kodwa azikhishwa umoya kaNkulunkulu. Lithi izwi lenkosi lezi izinto ziyamelana ukuze ningenze nikuthandayo kodwa nenze lokho ebeningekuthandi. Alibonge igama lika Jesu ngenxa ukuthi ningenwe phakathi kwenu. Lithi izwi lenkosi bakhanuka okukaNkulunkulu. Alibonge igama lika Jesu. Inqondo yabo ithanda izinto zikaNkulunkulu. Alibonge igama lika Jesu. Bese kuthi lezi zinto zenyama ngishungazenza zivele zingakufanele. Alibonge igama lika Jesu. Ngenxa ukuthi wena usunomunye umoya. Alibonge igama lika Jesu. Umoya kaNkulunkulu ophilayo nokukhumbuzayo. Alibonge igama lika Jesu. Okhuluma kuwena ngaphakathi othi mina ngingumntwana kaNkulunkulu. Hallelujah. Lithi izwi lenkosi anazi imithi abantu abagijimayo bagijima bonke kodwa uyethu wamkela umkomelo. Alibonge igama lika Jesu. Uma singena ekholweni singena emgijimweni. Masingena emgijimweni lithi izwi lenkosi ama athletes abantu abagijimayo ama runners. Alibonge igama lenkosi. Lithi izwi lenkosi bayazithiba ezintweni zonke. Alibonge igama lenkosi. Bakwenza lokhu ukuze bathole umqhele ophelayo kodwa thina we are doing this ukuze sithole umqhele ongapheliyo. Ukukholwa kuyafana nomgijimo. Alibonge igama lika Jesu. Kukhona izinto ekufanele uyiyeke ngenxa ye race. Alibonge igama lenkosi. Uma usungenile kulo mgijimo kukhona izinto ekufanele uphume kuzona. Kukhona izinto ekufanele uphume ungene kuzona. Amen. Mawusugijima ushintsha ngisho diet. Alibonge igama lika Jesu. Ngenxa ukuthi ulangazelela ukuthola iprize ufuna ukuthola imedal. Alibonge igama lenkosi. Nami ngisazongenela iComrade Marathon lo nyaka noma unyaka ozayo. Hallelujah. Kodwa manje ekholweni sisizwa umoya kaNkulunkulu. Wena kufanele ube naleyo intention yokuthi ngifuna ungena emgijimeni. Alibonge igama lika Jesu. Umoya kaNkulunkulu bese yakusiza ukuphuma ezintweni obungeke ukwazi ukuphuma kuzona ngokwemvelo yakho. Alibonge igama lenkosi. Hallelujah. Yabona mawukhule emakhaya ziningi izinto ezifundiswayo. Kuthiwa mawumuntu wesilisa kufanele wenze lokho, kufanele wenze lokho.
kuthiwe lokhu nalokhu kuyaphilisa ngifuna ukukubala ngoba kuzokuthiwa kuzothiwa ngishaya izinto zabantu alibonga igama lika Jesu kodwa ziningi izinto ngisho emndenini wami that was spoken ukuthi uma umuntu wesilisa this is what you need to do alibonga igama lika Jesu nansi into ekufanele uyenze ile ndlela eyayenziwa ubaba wakho niyayenziwa umkhulu wakho alibonga igama lika Jesu thina la kankomo sihamba ngale ndlela kodwa maselifikile ivangeli lithi thina sihamba ngale ndlela alibonga igama lika Jesu izinto ziyaphambana haleluya izinto azibe isafana ngenxa ukuthi sekufika into engaphezulu kweinto zonke alibonga igama lika Jesu uma ngenxa ukuthi usuthola ivangeli la ngempela izinto azibe isafana umoya ufuna lokho inyama ifuna lokho alibonga igama lika Jesu kodwa yena ube sethatha indawo haleluya funa sibuke uverse 7 lapha ku Romans chapter 8 verse 7 uthi for the mind that is set on the flesh is hostile to God for it does not submit to God's law and indeed it cannot do so hallelujah ingqondo esayintweni zenyama ayikwazi ukuthobela izinto zikaNkulunkulu ayikwazi ukuthobela imithetho kaNkulunkulu futhi ngeke izikwazi alibonga igama lika Jesu ngisho ngathi uthi ukukholwa ngokubona sengimdala noma ukuthi ngokubona sengimdala senginomakoti uma nje usasenyameni ngeke uzukhona alibonga igama lenkosi ngisho ngathi ake ngikupostpone kancane ngibe nemali kodwa manga ukuthi usenyameni alibonga igama lika Jesu manga ukuthi awuka decide wena alibonga igama lenkosi is still useless ngenxa ukuthi inqondo iyodwa ngeke ikwazi ukuthi thobele izinto zikaNkulunkulu but when you need to subject yourself emthethweni kaNkulunkulu uthini umthetho kaNkulunkulu uthi uyithanda inkosi uNkulunkulu wakho kayi yonke inqondo yakho nangomphefumulo wakho wonke nangamandla akho onke alibonga igama lenkosi sekuphila ngokukholwa ngenxa ukuthi inyama yethu seyituba alibonga igama lika Jesu lisho njalo izwi lenkosi lithi nami uqobo ngiyawutuba umzimba wami ukuze emva koba ngehle pulpit ngakhuluma ngoJesu kodwa nami ngingalahlwa mina uqobo alibonga igama lika Jesu ngenxa ukuthi ukuhamba kokukholwa kupheli alibonga igama lenkosi ungathi usukwenze konke but uSathane will still say no try this alibonga igama lika Jesu kodwa wena kufanele ukwenza ukuthi try izinto zaphezulu alibonga igama lenkosi lithi izwi lenkosi ukunaka izinto zikamoya kunokuphila kunokuthula alibonga igama lika Jesu ayikho into enokuthula abazalwane edlula ukukholwa alibonga igama lika Jesu into nje edlula ukukholwa abazalwane ayikho into edlula khona alibonga igama lenkosi nginganifakazela kube kuningi impilo yami nokuthula abazalwane ngenxa ukuthi ngiyakholwa alibonga igama lika Jesu uma ungenako ukukholwa uzohamba uye kubantu ekuthiwa banamanga niyabazi abantu ekuthiwa banamanga abazalwane mhlawumbe nibazi nama mfundisi laba ekhona ekhulu niyabazi abantu abanamanga haleluya uzohamba uyozwa amanga alibonga igama lika Jesu uyeke iqiniso uyolalela amanga alibonga igama lenkosi angifuni ukubasho la epulpit haleluya mhlawumbe umfundisi wami uzonquma athi ngiphathe into zabantu kodwa khona abantu ekuthiwa banamanga you go to them they tell you lies alibonga igama lika Jesu futhi bahlale benawo amanga nje bahlale benawo ngeke ufike kuona uthi hayi uthi umfundisi uthi ubathembani uyagula bathi hayi cha izinto ezikhona nje kuyenzeka mawusukuyi age yakhe uhlangabezane nalokho bazokutshela ukuthi cha ekhaya emuva amen haleluya banamanga abantu la ngaphandle mamfundiswa ugcina uhambe uyofuna eEastern Cape la umfundisi ayezalelwe khona ngenxa ukuthi uthola amanga alibonga igama lika Jesu kodwa mawuya uNkulunkulu ophilayo alibonga igama lika Jesu
uzokutshela ukuthi konke kulungile futhi konke kuzolunga. Alibonge igama lika Jesu. Uhambe ngazuthi akukhona uthu. Alibonge igama lenkosi ngenxa ukuthi siyazisubjecta emthethweni kaNkulunkulu. Alibonge igama lika Jesu sisubjecta inqondo yethu ekwenzeni intando kaNkulunkulu ekuyiyona engaphezulu kwezinto zonke nedlula izinto zomhlaba. Alibonge igama lenkosi. Bakubona uphumelela. Alibonge igama lika Jesu bangazi ukuthi wenze ngani. Kodwa ke inye into esenza ngayo igama lika Jesu waseNazaretha ophilayo. Alibonge igama lenkosi. Bayoze bathi haleluya. Bathu ntshontshile ilokhu njani. Ngoba kuthiwa liyantshontshwa futhi. Uyakwazi ukuthi bathi kenze kuntshontsho ukuze liphumelelise wena wedwa. Haleluya. Asike sidlule lapho. Haleluya. Kodwa ivangeli lintshontsho. Alibonge igama lika Jesu. Masikuye sisekupheleleni kwezinto zonke. Alibonge igama lika Jesu. Kunye esikwenzayo siyakhuleka kaNkulunkulu sikhuleke ngokukholwa. Alibonge igama lenkosi elithi izwi lenkosi yenye yamakhosi uma izwi ukuthi abantu bayeza bazongihlasela. Alibonge igama lika Jesu lithi izwi lenkosi ngenxa ukuthi lenkosi yayingaseyinkosi njengokwenyama kodwa iyinkosi ngokamoya yamemezela ukukhuleka nokuzila ukudla. Alibonge igama lika Jesu yathi makeze imfuna uNkulunkulu wethu. Alibonge igama lika Jesu ngenxa ukuthi ngisho nabo ubukhosi maphethwe ngenyama buyaphithizela kodwa maphethwe ngokukholwa. Alibonge igama lika Jesu yamemezela umthandazo yathi make sikhuleke sila ukudla sifuna uNkulunkulu wethu. Haleluya. Mabemfuna uNkulunkulu wabaphendula. Alibonge igama lika Jesu ngenxa ukuthi uNkulunkulu uyafuna futhi uyaphendula. Alibonge igama lika Jesu uyakhuluma uNkulunkulu wethu mayefuna. Alibonge igama lenkosi bese siba khona izimo ke aziyekayo athi nakupholi lelifa ngiliyekile enyameni yakho ngenxa ukuthi umusa wami uphelelisiwe kuwe. Alibonge igama lika Jesu. Sometimes khona izinto ezithi mase ihamba kahle when everything is well is going fine. Alibonge igama lika Jesu bese uyakhohlwa. Kodwa bese kuba nezinto uNkulunkulu azidedelayo athi lezi zokumkhumbuza. Alibonge igama lika Jesu athi lokhu kugula kusikhona okufa kodwa kungenxa yenkazimulo kaNkulunkulu ukuze inkazimulo kaNkulunkulu ibonakaliswe kini. Alibonge igama lika Jesu zikhona ezinye izinto ezingezemvuselelo ukuze sazi ukuthi uNkulunkulu simkhonza kukuhle simkhonze kukubi. Alibonge igama lika Jesu. Haleluya. Kodwa isikhathi esiningi zonke ezingezobuhle ngenxa ukuthi ngisho nawo ama-temptation they don't last forever. Alibonge igama lika Jesu. Kungokwesikhashana lithi izwi lenkosi ningamangala umlilo phakathi kwenu odifikelwa ubalingwe. We are being tested ukuze kubonakala ukuthi are we true in this thing. Alibonge igama lika Jesu. Hallelujah. Ngoba ngenxa ukuthi bazalwane mase sihamba nokukholwa uyayibona izinto zenzeka. You pray and uNkulunkulu uyaphendula. Akuvulela iminyango akwenzela izinto ongakazi uyicabange ngisho ukuthi zingenzeka empilweni yakho. Alibonge igama lika Jesu. Ungene kulomnyango uvuleke ungene kulomnyango avuleke. Alibonge igama lika Jesu. Ekukhombisa amandla akhe nobukhulu bakhe. Khona manje ezofundisa ingqondo yakho ukuthi wazi ukuthi noma kungavelani but no ukuthi ngikhona phakathi kwakho. Alibonge igama lika Jesu. Wazi ukuthi mina ngikhona phakathi kwakho. Alibonge igama lika Jesu. Ngiyambonga bazalwane uNkulunkulu njengoba ngisho ukuthi ngasindiswa ngisemncane ngangisafunda isikole ngangifunda grade balo standard 7 ngangifunda grade 9 mangisindiswa ngifunda isikole ngaqeda ngaphasa umatric awuphasa kahle umatric ngangisahlakaniphile ngaleso sikhathi phasa kahle umatric uNkulunkulu wangenzela umusa ngingenayo imali yokuqhubeka ngevarsity. Alibonge igama lika Jesu. Ngavela ngafihlangana nomuntu wathi hawu wena umfana kaNkomo kuba sibanibani ngathi yebo. Wathi hawu yazi wena mangibuka ama result akho qualify ukuyokwenza engineering ngizokuthatha ngolesithathu siyahamba.
Alibonga igama lika Jesu. Just like that. Alibonga igama lenkosi. Mangifika nakhona wafika wathiwa siyanithatha sasime ku queue sonke siphethe ama certificate kwathiwa from here to here sizogcina la besho kumina siyagcina la kuwena kwabo ngena kwami alibonga igama lika Jesu sengiqedile futhi same thing ngathi ngisayihlalela esikoleni kwafika ikhampani enkulu yakhona la eMzansi angizoyibala ngoba si live fika ikhampani enkulu yathi yazi sidinga abantu asebeqedile makuthiwa kufuna labantu abaseqedile they just look at my statement ngezwe iHR ithi hayibo ingane phase yahla nje owakuphi wena mfana ngathi mina ngwase Kranscope wathi awangasekhaya esesho kwabanye nabo kwipanel athi ngimtshelile bukani ingane yangasekhaya buka no distinction bangaki athi bathi hayi ubuye ngo3 uzosign icontract kwabe sekusebenza kwami alibonga igama lenkosi manje ke uNkulunkulu esimkhonzayo bazalwane uyenza impilo ibelula alibonga igama lika Jesu noma zingakhona isikhathi ezinzima but senginalento enhlizweni yami ukuthi hey ngike ngambona uNkulunkulu alibonga igama lika Jesu ngike ngasibona izimanga empilweni yami alibonga igama lika Jesu kuningi engakufakaza kodwa ngeke ngawabona amandla ngayibona ukuthi ayiyaphila lento alibonga igama lika Jesu shuthi indawo engafela kuyo le alibonga igama lika Jesu ngenxa ukuthi ukunaka izinto zikamoya kungukuphila nokuthula kodwa ukunaka izinto zenyama kungukufa alibonga igama lika Jesu sizoma lapho namhlanje ngicela sivala amehlo siyabonga baba wethu engcwele ngezwi lakho egameni lika Jesu waseNazaretha baba wethu ongcwele ngalo Nkosi qhubeka usakhe usifundise baba wethu namandla onke sihambe baba wethu ongcwele endleleni ngokamoya sikhonze uNkulunkulu wethu ongcwele icebo lakho egameni lika Jesu waseNazaretha kukho konke uNkulunkulu wethu namandla onke sikufune sinake izinto zaphezulu sithele isithelo baba wethu engcwele esikhombisa Nkosi ukuthi khona baba namandla onke umoya wakho phakathi kwethu siyabonga egameni lika Jesu Kristu Nkosi yethu amen. Amen. Siyabonga baba.